Ngibingelele obhuti, ngibingelele nobaba. Uqizile lo mfana osengane kwaXolwana. Cha, asibonge sothole ngwane, asibonge into omdala. Ukuthi nje kube khona obuya nakho ositholela khona kade kuthuleke kangaka egroupini. Ungekho umhlahlandlela ngempela wento esihlangene ngayo lapha. Siyabonga ngwane. Umbuzo enginawo lapha ngwane ukuthi ngagcina umuntu osebhizi ngapha ngasekhaya. Futhi owayekhomba ukuthi uzoba busy kuze kudlule umhla ka3. Ngabe mhlambe ubaba sothole ibhizi yakhe siphelileni ngoba wayewumuntu ongatholakala ngalesa sikhathi sizoya engomeni. Kodwa sengibona sengazi ukuthi cha usiyatholakala lapha egroupini. Ngabe mhlambe ibhizi yakhe siphelileni na? Ilokho nje bengifisa ukwazi ukuthi mhlambe ngabe sesisonke yini ngwane. Ngicela ukuphendula lensizwa yakhanyile ekuthiwa uqizile. Ngwane elihle, ngicela ukuphendula. Ngiyaqala nokukhuluma namhlanje. Ngiyaqala nje ungizwa emva kokube ngathi ngibhizi. Uyaqala ungizwa ngikhuluma namhlanje. Ngicela ungiphendule lapho nje. Uyaqala nokungizwa ngikhuluma namhlanje egroupini na? Ayike ngizakuthi ngiyethemba uzwele le clip ekade kukhulunywa ngale nkundleni zokuxhumana la khona ubaba uSotholo uSomnandi Mfokalanga edede le clip edlala 6 minutes wonke eziphendulele lensizwa uqhize lapha ke ngokungenami kwakhe ngendlela abuzwe ngayo lo mbuzo. Yona ke le clip ngizakuthi kade ifuna abantu abaningi lapha nekade iphendule ubaba uThokozane Elanga. Mhlawumbe ukuthini wakho ukuphawula sihlala comment section ungitshela ukuthi nalithini lakho uvo ngalolu daba. From me last bone enganza kwethu sengiphuma nje la kodwa ngithemba silinyaboya futhi lezinye ezilandelayo ku video elandelayo. Niphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Sengihembe.